Awu. Nayindaba. Uyabona-ke Ulwa la namaroto ezapha nasivulela ifoni. Athi ngibo? Ubonani ngiyabuza yini le? Hayi, ingane yama-stand. Ingane kaMastand Master kahle ubuya ngihamba kwamele nje ngikudubula ukufaka umese la entanyeni. Awungazi ungibuze kabangazi bazongitshela. Angibhenya ngisintsango mina. Ngijwayela kabi. Ngijwayela kabi. Ngicela la le. Lento soyenzile uyabona lento soyenzile. Ufuna ayibona. Athi amungakhali ngathi thina. Ngijwayela. Vele nawe ukhona ngiyazi ukhona into ibikhona la wayidelete. Angisiphixo mina. Uyile phixo. Angisilo mfana nawe. Ungiletha la ungiletha ngizokuzama ama-date ama-interview ama-date kanti uzovula amafoni. My sister. Yebo. Uyafile? Ngiyaphila bhutweni njani? Awuzweke sikhona. Phila. Hayi siyakwamukela kwishow yethu. Yebo. Obviously ngicela nje usiganye intronyana nokuthi uze ngani la. Mina igama lami nguPrecious. La ngize nginkinga mina nomuntu wami. Into engilethe ukuthi ngiyazi ukuthi umuntu ongangisiza. Umuntu wami sina 6 months sihlangene. So umuntu wami uhlala kwakhe mina ngihlala kithi. So inkinga ekhona nomuntu wami ukuthi umuntu wami uactor stranger ngimunderstand. Mangiya kuye ngimthola ngekho happy uba namamuthi makanami akabi happy like akasa acting njengasekuqaleni the way besihlala sijabule ngakhona. So angazi ukuthi inkinga yakhe ikuphi. So ngiyazi ukuthi njoba ngize la kuwe umuntu ozongisiza. Le I know yazi obviously standard lana siyabalanda stila nabo sendaweni right. Okay. By 10 ngiyi1 ngiyabanani. So ngathi simbiza umuntu wakho njengamanje then sihlale phe kwayo le ndaba. Okay, akunankinga ungambisa. Akube njalo. Thank you. Ngiphethe nazi ihambeli zami ke la namuhla ngiyanamukela bafethu kwishow welcome. Yeah, so sihlale phe wendaba la nje ngicanje nisitshela ukuthi ngabe ngobani nisuka kuphi relationship yenu iqale kanjani. Ilando yimi noma usikhulu igama mfowethu. Usikhulu. Sure. Isinanda mathe sami Precious. Awuzweke sinanda mathe. Futhi i-relationship yethu inesikhathi eside sibe u6 months kanje siya ku7 manje siqale khona la cause mina ngiqeda ukumuvela la. So ngase ngithola nangu sisi ke ayakukho oluthini olenzekile kule relationship yethu 6 months siphethene kahle ngiphethe kahle. Yeah. Ilokho nje. Na ngakufakazela ukuthi uphatheke kahle. Wena sister ithini yakhe sir? Igama lami nguPrecious, bheki wami lo, sithando sami. Danko. Sisina 6 months, sizwana. But then siyathandana nje nomuntu wami ku right, si happy. Kunantetheni. Nawe akhama khushu. Hayi, sikhushu. Ngumnandi nje kumshelelezi. Badala for khushu manje yebo. 6 months. Yebo. Manje hlangane kanjani? Kushuthi ngithe mangifika la areani ngalithola lo girl. Story sakhona nje sithi before singena endabeni ke bafethu manje ningiboleka amafoni enu ne nawo sibalekela le ndaba yokuthi mhlawumbe kusuka kuring ifoni sasephakathi neconversation stage alo wonibekela wona nje kahle lapha na amaroto ami lapha sondele azo ungibekele lapha yeah ubusangixoxela seswami ngokuthi injani le ndaba yenu kaMathandana. Ayindaba yethu kaMathandana hawo umuntu wami si happy. Ngiyamthanda nawe uyangithanda. Akunamahiki. Nix yazi lutho sham. Kanjani baby? asikho hekle mfowethu ngishilo ngathi thina siyashelelela. Ngiyashelelela yonke into imemolayo. Smooth sailing. Futhi nje nithemba umuyini kanje scale mhlawumbe sithi 1 to 10 indlela omthemba ngayo ungayinika soba. Sure 99% ngithemba baby. Angazi yana. Uwani ushonapho wani? Lo wani lo. Umuntu ohlezi shiwani nami 99 uwani kumele usale eceleni. Yeah ngoba umuntu yeah hayi kodwa la hayi ngeke lo wani ngiyobuyisela 100 thatha konke
thatha konke njengothando lwami uthando lwami ngumnikeza 100%. 100%. So nokumthemba kwami ukunika lonke vele sister Kakhulu. kakhulu baba kushiya ukuthi ukunika lonke uyizwakala kahle. alright ngiyathanda ngoba niyathembana bafethu Hayi zothembana. khona into sibeke estofini kamarodo lapha yapheka siphethe chef la Yeah. Okay. makunjalo ke sithembana sinje nami ngiyathanda nothanda uthando oluthembanayo Vele ke. olibambene mina ngicela amarodo chef wethu awusondele lapho neplate Awu. nayi indaba Bekwazi. Uyabona ke. Ngicabanga ukuthi ulala namarodo ezapha nasivulela ifoni so uyakhona ukuthi uthathe ifoni Yilene khuleka ngothi yakho wena nathi Ulwelani. bambale wena hayi nanze yami mfowethu. ngiyakubona lo kodwa wamanje sayigayo sister wena bheka sister ukuthi khambana ngithi niyathembana so bese ifuna nje manje ukuthi wena uyangena la kuyi WhatsApp yakhe ngithola Mana. yabo uqalaza ukuthi khambana mhlawumbe ufaka nje lokho kusama fruit lakho kuyini ipentshisi ufaka ipentshisi lapho yares nawe mama lapha ubheka ukuthi khona ungayitholi ngathapha Okay. Mana ngathi uyashisa nje iPhone Why ngathi unenkinga? ehamba ngile phone. Hayi bo. hayi awuthami nathi ifoni kamuntu wakhe ngithi nayiphone nami qoba nayiphone Mana mafu. qoba ifoni Uthe siye man. Ngama-stand wakho la efonini. relax washisa lo manje Ngiyabuza zifunani izithombe zikama-stand la efonini Oh ngithi master athi ngibo. Ubonani ngiyabuza yini le? Hayi ingane yama-stand. Ingane kama-stand master awuthami umastand unqunu Wena ungijwayela kabi wena. Mana. Wena ungijwayela kabi uzongitshela kahle namhlanje ngithi wathi ma-stand izithombe manje. lezi zifunani la? Awuthami wo. Wena ungijwayela kabi. Dala ngiyibona le ndaba yakho ungijwayela. Uyamjwayela wena. photograph umjida yabo mhlawumbe beshaya inuru Mana ngichazele. Uvula kanjani manje ifoni yami dada? Umchazela ini? Siyathembana pho. Yini lo mchazela yona? Kanjani mfowethu? Uvula kanjani ifoni? no phela Wena ungijwayela kabi. Mfowethu, Haya ifoni ungiboni. uvula kanjani ifoni? nangu mastand ke la Eyama ngithi ifoni. umastand umlimi Singakafiki kuma-stand ufike kanjani efonini? Angithi uvule ifoni yami. Mina phendula Ngaphandle kwemvumo mina yami. ngithi uma standa wakho ufunani efonini Nangu my sister. angathi isithombe lesi mandolo my Mana sister ngikuchazele. chaza mfowethu ngimamele watatazela yini zishaphi Okay. khuluma Man, ngicela ukuthi uhlale. Angijwayela kabi wena angiboni Ngicela ukuthi uhlale phansi. anakuboni my sister yaza akubona Akangibonile mfowethu. awubona awuthami Vula kanjani ifoni yami? Kwenzakalani? wena uthe 100% sewuyamfaka no 1 lo nangu 1 la Uwani hlangana nabe lefoni. Bekangenza isilima lo ngijwayela kabi Okay. khuluma watatazela Uwani manje Uyasheka. ngihlangana okay asenzeni kanje asenze ngoba manje uba Okay, phansi manje man. simba amanzi manje ngasodinga amanzi lapho bafetha ngazi noma mhlawumbe amanzi nasilethe la fast bafuna sikhulekele la 9 Na ungijwayela kabi wena Asikhulumi place wena khona. ungijwayela kabi uzongitshela man. kahle nalokho ubhizi nogogo ubhizi nogogo Yes, sis. asemnike ithuba mhlawumbe Mnike explanation yakho ithuba. nezwakala Chaze. awuchaze mfethu ngathi kwenzakala umastand Le phone le angithi unokufika lokhuzeni lapha endlini ufice ngiyafika vele endlini ingane kale kama-stand le encane so kusho ukuthi ibijwayele ukuloga ku-Facebook wabo. Ifake manje Facebook. mayiloga kufacebook Man, efonini yakho qamuka izithombe zikamamakhe Wafike le uvuna ngane, izithombe umamakhe angagqokanga ilona iphethe ifoni yami idlala ngayo. hayi-ke Inokufaka ku-Facebook awungiyajwayelwa la ya-download la abe miyangijwayela thoba shame. zamastand wena ungijwayela kabi uma awufunda ama-chats lapho ukuthi bathini ama-chats mhlawumbe izozwakala into yakhe Wait. but bathini lapho uma uthini ingane ka-Facebook laphaya But alone. yingane le ziyakhala ke manje hawu Funda lapho. ngiyakuthanda funda Thembi funda hawu nami ngiyakuthanda hawu ngiyakuthanda Mawuthanda omunye manje. senisuka nokuyokhiphana hayi bo khipha umastemp wena ama-active umntwana lo izinto senisuka ukuyokhiphana nini Lalela. Dala Facebook ngibona WhatsApp. kwenza ukuthi mangilalo ma-stand wakho uvela kwade mangifika gqiqqiqi Uyakwata bufika. uyakokoda mangizovakasha ngingakahlali ne-20 minutes nanguma-stand Usuyabona phakathi endlini ufuna uvayo ubona ngathi wambambezela Awukahle bafa. Wethu awukahle ngicela ukukhuluma mntwana. khuluma awuthembi Ya khuluma okay. Wadla Kwenzekile amaskopasi? by 1 kuma-stand. kayi-1
Angithi uyazi ukuthi Kwenzekeni mawuthi kwenzekile angi-understand. ngichazela ngicela ukuthi Okay. ngichazela. Angithi uyazi ukuthi ngidrive le moto yalaphana i-Uber so ngiyithole ngayo le ushuthi yena uye lo mama wenza ukuthi ngigcine ngiyitholile. Yabo. So wangikhulumela nobaba wakhe ubaba wakhona ngase ngiyayithola le moto. Okushuthi le mali unginika yona usuke uyithatha kuye ushuka mama wakho. Angithathi kuye kodwa ngithi ngoba sengidrive le moto yabo le Uber le. Mana asabe konke ngifuna just ukuthi nje sizwe ukuthi sizwe khona. Uthi sister uzothola imoto wena kumele umkhenike. Bese lalela. Lo mama uye ongikhulumele nalo baba wakhona. Ubaba wakhona bese no driver ngishuthi ngidrive i-Uber yakulumuzi ngisho ubaba wakhona bese vele emtholile udrive kodwa lo mama So baba wakhona uyayazi le ndaba. wena waqala umenza nomama lo. Baba wakhona uyayazi le ndaba. Lento Yokuthi ukuthi wena lo mama umfazi wakhe. yabona ungicela ngishuthi ungibekele icondition yokuthi kuze angitholele le kumele so bekuwukuthi Hey cha wena ungijwayela akusukuthi kabi wena. ngiyamthanda lo mama uyambona nawe akusukuthi yabo kodwa yabo ngendlela yakhona grand chapu. Hlahla imali le. Uyenzela usister wena. ngenzela thina Ukwenzela wena sister. ngenzela thina kahle hle Usenzelani? akasweli lutho uyabona mfowethu ngambuza naye mayifika endlini udla yonke into ayithandayo ngithi sithando sami Yavele kodwa mina. ngenzela ngisuke ngenzele thina nje Ha angeke never. Manje ubaba lo owemoto yena ithini into yakhe no ubaba So wena ungitshela ukuthi lo baba lo uyayazi ukuthi ubhizwana nomfazi wakhe. akazi lo baba ukuthi ngibhizi nomfazi wakhe Oh wazi ukuthi wena umqashi. ngathi kunini shothi nje kunokwenza ukuthi baba mebona lento lena kube lenkinga nale ngicela ukuthi ungayiposti ngoba lo baba unawo phela ilona yabo o Facebook nani mayisayibona lento uzobona ukuthi kushuthi ngoba vele into eyenzeka kanye nomfazi wakhe yabo wambamba kanye wathi yeah ngoba nje ya kushuthi mfowethu uyabona lo baba unabo Facebook nani ngiyacela ukuthi So makanabo ungayiposti le kanjani uyiposte uyahlanya lo iposte ngifuna abane lo baba ukuthi ulala nomfazi wakhe ungijwayela kabi mana ngithi nawe ulinga uzongiphakamela ungazongiphakamela ungijwayela kabi ukuthi uyiposte ngifuna abone lo mama lo baba ukuthi wena ulala nomfazi wakhe lento ngiyenzela thina ngiyenzela wenzela thina ini udla yonke into oyifunayo nakho lolala naye udla yonke into oyifunayo ungijwayela imali asiyiposti le uyayiposta asiyiposti le shothi athemba consent ama feelings etime umama lana shothi uyamthanda ngoba phela mase ngibamba lo baba uzodlala lo mama ucabangela baba ucabangela umfazi wakho cabangela umfazi wakho uzodlala awuthi wena mina ngabe ngiringa noma isister lana ngixolise kuyo uye kubaba lo ngiyaxolisa sithando sami yayibona lento engiyenza ngiyenzela thina thina ini lo baba asikwazi Cho ungangibambelani kahle ukuya ngihamba kwamele nje ngokudubula lokufaka umese la entanyeni awungazi ungibuze kabangaziyo bazongitshela angibhenya ngisintsango ngijwayela kabi ngiyacela lalela ngijwayela kabi ngicela lalela lento soyenzile uyabona lento soyenzile hey mboka baba lo baba ngathi kucayi lento lena ethanda uba lo baba ngiyacela ukuthi lento ungayifaki lento sithando sami ngiyacela lo mama lalela lo mama kwenzeka nje kanye akuphindanga kwenzeka kwenzeka kanye ngiyacela uthi kwenzeka kanye sister okay ke ngiyacela ngicela ungitshela ukuthi yini le yenzakala kuwe nalo gogo angeke ungitshela ukuthi wena leli nalo gogo lo never enuko uma gogo awuthami ngeke phela lokho so wena ufuna ukungitshela ukuthi wena sewuleli nalo gogo lo yabo wanokho ugogo umama umdala muze wanokho ugogo uma ukuthi kwenzeka lutho waye magoga nokho mangikhona every time futhi yaka mana nokho nje unokhelana uma Chris yabona ukuthi ungenza islim cha ungenza islim wena akakuboni awukahle wena ungenza islim no udlala ngayo awuthanda awukahle yabona just no love simele sishilana ivari udlala ngayo my sister wena mele uqinini umele iqiniso sithanda sami angifuni ukukhuluma nawe ngicela ungitshela ukuthi kwenzakalani ngalogogo lo kanye sayenza kanye ini ngitshela awusabhekanga nefoni wena ke
awufuna ukubheka wena ukuthi mhlawumbe naye uzothola ezinye naye ungayithatha angifani nawe Ngifuna ukubheka mina angifani hayi nayi ya awusabhekanga nanefoni wena ngathami lana ubheka ukuthi khambani suka sisekhona isidingo Shame. uyongibizela kusho vele usevele awungeke angifani nawe mina Hayi, vele ungibizele la. angisiphixiphi njengawe Le ndibuwazi vele. Ngithi angisiphixiphi Uthi sihamba njengawe, suka angifani nawe wena. Uthi mina. wena sihambela Yo, ama-date kanti angifani uzongiletha nawe, kulezi. mina So ufuna angifani umhlaza nawe. kula bantu laba buka nje manje. Angifani nawe. Hayi suka manje. Hey, Shame. Ungayisearcha naye nje. Searcha kanje. Searcha, Angifani nawe. Lento yalala nabogogo Ngilala nogogo. Ngishayela la Wangibona ngilala nogogo. Ungiletha la vele ngoba uzovula amafoni ami. awuna namahloni Nawe uzovula amafoni ami la bantu raftak. uyiposte ngifuna ayibona athiyama ungakhali ngathi thina ngijwayela Vele nawe ukhona ngiyazi ukuthi khona into ibikhona la wayidelete. angisiphixiphi mina Uyile picture Angisilo, ngifani nawe. ungiletha la ungiletha Angifani izokuzama nawe. ama-date ama-interview ama-date kanti uzovula amafoni ethu. vele Ikhona into ibikhona la ngiyazi kuphi udilithile angifani nawe ufana nami angifani udilithile nawe Udilithile, ungasho manje. nabogogo lena lindile umastandi wakho le hayi uzothi kanye suka uyazi vele ukuthi ungiletheleni uvali lento ovalile vele ngiyazi udilithile la angifani nawe angifani nawe Udilithile la. awungayisearcha naye Angisearch sokuthi lutho, ngifana man. nawe mina lentelala nabogogo lentelala nabogogo Abakusearche bona abangani bakho lapha. usile wena sis udoti sis lentelala nabogogo hayi futhi take nawe hayi sis